Ngiphindile futhi ngacela abantu bemedia ngoba ngifuna bebe khona bengilekelele mase ngitshela uZulu ngesimanga lesi senziwa yingane la ekhaya. Ngenxa yokuthi ngiyasaba ukumtshela ngingedwa ngiphinde ngacela imedia ukuthi ibe khona. Ngiyakuzwa mama. Mhlawumbe ubaba uZulu ngendlela ochaza ngayo ukuthi uyasaba mhlawumbe ngeke thina asine crew yami engihamba nawo mhlawumbe asinikeze inkinga for ngoba ukhomba ukuthi umuntu ongathi unolaka. Yena unalulaka kodwa akuzofana ngoba ebona abantu. Akuzofana noma ngingedwa kuzobe kungconywana njengoba nizobe nikhona. Anginankinga ngiyanamukela but noba kungethusa nje lokho ukuthi ngifike sokunamadoda angaka endlini kunabantu bamakhamela la ekhaya umthetho wakhona nje akuvamile ukungena amadoda la ekhaya kodwa namhlanje akuyangethusa impela la kwaZulu kuyangethusa impela ngicela ukuthi ke angichazele unkosikazi ukuthi yindaba efaka amadoda without mina engakazi angitshene lutho ukuthi mhlawumbe kunenkinga. Zulu, Yebo nkosikazi. ngibiza abantu bemedia ngingaqala ukubabiza. Ngeke ngababiza nangaphambilini wena ade ungekho usemsebenzini. Inkinga yami engangibabizela yona ngangade ngisola izingane le engafika nayo yami kanye naleya le ekhaya. Zenzani ingane? Ayi baba mekunendlela nje kade zixhumene ngaye engayiqondi kahle. Engayiqondi impela baba. Chaza nkosikazi ngicela uchaza. Baba ngizibonile ukuthi ziyathandana. Ngizisolile. Ngasaba ukuthi indaba ngifisane ngiyitshele wena, ngaqala ngafuna abantu bemedia ukuthi bazongilekelela bengibuzele zona. Nangempela baba kwatholakala ukuthi iqiniso ziyathandana. Akaze kwenzeke lokho la kaMageba. Yeah. Akaze kwenzeke la kaZulu. Kamntwana la ekhaya. Kodwa ke la kaMageba akaze kwenzeka lokho. Ingane yakhe uMamkhize ngiyithatha njengengane yami. Uxolo ubengeke aza kwenze lokho. Mhlombe yini imfundiso yakho uMamkhize okanye imfundiso yalapho kubo la ezalwa khona because lengane ihlale kakhulu la kwami ngayifundisa ngayenzela yonke into. Mamkhize ngiphendule. Cha Zulu, musubeka mina engazuthi nginecala. Xola. Yebo baba. Nosipho? Yebo baba. Kunento engayizwa kahle la. Ethanda ukungiphula umoya ngizwa ngonyoko uMamkhize. Uthi nina seninokusa enikwenzayo la kaMageba. Nenzani ngempela? Xola, khuluma. Hey baba, kwasekwenzeka wena baba ukuthi saphethe singabantu abathandanayo baba. Kanjani? Isimanga sokuthi sangangikhohliswa abangani ukuthi akuyena wasewakithi. Xola ngizakubamba ngezandla ngoba udadewenu lo. Hawu ngiyaxolisa Udadewenu baba. Angethi ukhulele phambi kwakho? Yebo baba. Uthandana kanjani naye? Kukhona okunye babe ngifuna ukukutshela kona mayelana nazo lezi zingane. Agcina ngake lapho ekutheni zithandane. Baba sezimithisene. Yangisazi ke mina. Ngicela ukunishiya. Abekho abafazi namadoda amabili emzini owodwa. Phasi kophahla lami. Bengize ngivume le nto le. Kusho ukuthi bayaphuma la ekhaya. Okanye Mamkhize uyaphuma la ekhaya. Akahambe uNosipho. Agodo. Kodwa ingane uzayibuyisa izise la ekhaya ngoba yala kwaZulu. Mawukuthi uXolo uyavuma ukuthi sigameza unkosikazi angehlulwa amasenti nginawo ngiyamlanda uNosipho abazoba unkosikazi la ekhaya. Vele uhlele ezaphatheka kahle njenga la eqaleni ngoba uvele eyingane yala ekhaya. Usezaphinda beyingane yala ekhaya. Mamkhize, Yeah. ngabe yakuvuma lokusho ubaba uZulu ukuthi sozoba no ingane yakho sizophenduka umalokazana wakho? Ayikho into engayisho ngizovuma ngoba nangi nobaba uyavuma. Ingane sezenze nje vele uNosipho besathathwa phe nengane la kwaZulu. Akabuyena umfazi wakho. Ngiyavuma. Hayi ngoba bengingekho emzweni egazi lami ukuthi nami bengisadikidekile ngoba ngiyingane ukuthi ngizomisa kanjani. UXola ngiyamthanda soqhubeka sithandane.